Egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyabingelela kubazalwane bonke. Haleluya. Ngaphambili ngimake Sibanyoni. Haleluya. Sibisiwe uJesu inkosi nomsindisi weyami impilo. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngokukhulu ukuyithoba ngibingelele ubaba umfundisi Mathonsi noma umfundisi Mathonsi, ngibingelele ubaba bonke, omama nolusha lonke nesandla esikhulu. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. We shall be grateful today. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sisendlini yenkosi. Hallelujah. Siphambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah bayingcwele. Enyangeni yabomama. Hallelujah. Enyangeni yokuzala. Hallelujah. We've been carrying the whole this month. Now we are going to give birth. Hallelujah. Hallelujah bayingcwele. Hallelujah. Namuhla sizokhuluma ngesihloko esithi Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bayingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Mantala boshike. Lentela boshiaka. Zikhethela boshike. Namuhla uNkulunkulu uzokhuluma nathi kusihloko esithi ufuna ngikwenzeleni. Hallelujah. Umbuzo obuzwa uJesu namuhla kuwo wonke umzalwane okhona kule ndawo. Umdala umncane, uNkulunkulu uthi ufuna ngikwenzeleni namuhla. Haleluya. Phakathi kwesimo kiso, phakathi kwey'ngqinambo, phakathi kwazo, ufuna ngikwenzeleni. Haleluya. Siyofunda emabhayibhili wethu Luke chapter 18 verse 35 to 42. Haleluya. Kade gima Yebo. yaka kawena uthwalezi ithoriso Kade gima yaka Oh, siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga Nkulunkulu. Siyabonga ngaseJeriko wakhanza indvodza leyayiyimpumputhe ihleti elusentseni lwemgwaco icela. Yathi nayiva sicuku sebantfu sendlula yabuta yathi yini leyo? Bayitshela bathi nguJesu waseNazaretha lowedlulako. 38 Yase iyamemeta ithi Jesu ndvodzana yaDavide ngihawukele. 39 Bantfu laba bengembili bayekhuta lendvodza bathi ayibindze, kodvwa yamemeta kakhulu kunakucala yathi ndvodzana yaDavide ngihawukele. 40 Ngako Jesu wase uyema utsi abayilethe kuye. Nase isondzela wayibuta watsi, Ufuna ngikwenteleni? Yaphendvula yathi, Nkhosi, ngicela kubona. Jesu watsi kuyo, Bona, kukholwa kwakho kukuphilisile. Ngekushesha yabona, yase ilandzela Jesu, idvumisa uNkulunkulu. Nabakubona lokho bonke abantu bamdvumisa uNkulunkulu. Sicela usibusisele mama. Haleluya. Amen. Izwi laNkulunkulu la sifunde khona. Lithi bekunendoda eyimpumputhe. Yayihleli eceleni kwendlela. Beyiqela le ndoda. Beyingahlalanga nje kodwa yayiqela la. Haleluya. Kwase kuthi-ke ngelinye ilanga isahleli khona lapha eqeleni iqela, haleluya, kwendlela abazalwane, yezwa isiqubu sidlula kule ndoda. Kube nomehluko kulelo langa, haleluya. Ibihleli wonke malanga, kodwa lento eyizwe lelo langa yayihlukile kunawamanye amalanga, haleluya. Ithi le ndoda mayibusa, kwenzakalani, yini lokhu? Haleluya. Meaning lesiqubu masindlula senza isound that attracted the blind man ukuthi manje ke abe nefocus engaphezulu kwefocus, angaboni njalo, kodwa bekafuna ukwazi ukuthi yini lento edlulayo, haleluya. Ngiyacabanga beka lokho busy afuna ngathi ungabamba eqeleni, afuna ukusukuma, afuna ukubona ukuthi kanti kwenzakalani, haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu bayese bayamphendula bathi kudlula uJesu waseNazaretha. uJesu wakuphi na? WaseNazaretha. Akudluli noma ngubani, kepha kudlula uJesu waseNazaretha. Uyadlula namhlanje in your life. He is asking ukuthi ngikwenzeleni, haleluya. Ungalimisi leli thuba lokuthi umtshele uNkulunkulu ukuthi akwenzeleni, haleluya. Ithi le ndoda nayiqeda ukuzwa ukuthi hayibo, kudlula umuntu ohlukile, emaye sekudlula umdala wey'mfundo, kudlula umabizwa salele, kudlula umavula kuvaliwe, uqomisa izinto zethu, uthethelela izono zethu, akabali bala lo muntu, haleluya. Ithi le ndoda nayiqeda ukuzwa kanjalo ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha, yayibona ilungele ukuthi ingacela usizo kuye, ngoba beyazi ukuthi lo odlulayo akafani nabanye abantu, haleluya. Lo odlulayo wehlukile, naye akalinganiswa, haleluya. Ithi nayizwa le ndoda ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha, yamemeza yathi, "Ndodana kaDavida, ngihawukele," haleluya. Yacela ukuthi uNkulunkulu ayihawukele, haleluya. Lithi iBhayibheli masiyehla nalo sifunda, ithi laba bebahamba ngaphambili bayikhuza, bayithulisa, haleluya. This man got provoked ukuthi labantu abangithulisayo yingani bangithulisa. Azange avume ukuthula, azange avume ukuthi ukubona kwakhe kumdisturbe, angambuzi umdala wey'nsuku. He got provoked kulesimo phakathi kuso. He got provoked, washukumiswa yilokuthi bayamthulisa futhi. Ingani bamthulisa? Ngoba yena ufuna usizo, haleluya. Akavumanga ukuthi ukungaboni kwakhe kuqede ngempilo yakhe. Wama, waba namandla. Lithi iBhayibheli babamkhuza, bamthulisa njalo, wamemeza lapho kakhulu bathi, "Jesu, ndodana kaDavida, ngihawukele. Jesus, have mercy on my life," haleluya. Uma bamthulisa njalo bebambasela umlilo. Ngizosho kuwe namuhla ekuseni ukuthi le nkinga ophakathi kiyo, it's not because it's there to kill you, it's not to kill you. Ilapho uzokuvuselela, ilapho uzovuselela umlilo, ngokuba uma nale nkinga leyo, you look unto the Lord. Memeza uNkulunkulu namuhla. Lithi iBhayibheli le ndoda yamemeza, iyimpumputhe, ingaboni, kodwa yamemeza. Kangangani uyabona wena? Unawo amehlo, unakho konke. Le ndodana lena ibe inganalutho, le ndoda le ingabe nganamehlo, ibe ihlala eceleni komgwaqo iqela. Awuqeli wena. God is providing a shelter, God is providing food for you, God is providing umsebenzi for wena kule ngqinamba. nje obhekane nayo memeza. Mawungavumi, mawungavumi ukuthula, mawungavumi ukuthuliswa isimo. Isimo is there temporary, it's not permanent. Hallelujah. Sometimes uma singena ezimeni, uNkulunkulu uyasifaka ngoba ufuna ukusimolda, asenze sibe kahle. Akasifaki ukuthi uma sifika phakathi sithule. Mawungathuli, memeza. Lithi iBhayibheli, le ndoda mayibayithulisa, bayikhuza, yamemeza kakhulu. Uma ubona ngathi ziba ziningi, memeza kakhulu. Mawungavumi ukuthi isimo sakho sikususe ebusweni bukaNkulunkulu. Mawungavumi ukuthi ubuhlungu obhekana nabo ususe kuNkulunkulu. Memeza, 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 memeza. Ngizomemezela ekuseni ukuthi memeza. Ukhona uNkulunkulu ozwayo, ukhona uNkulunkulu ongaphezu kwakho konke. Lo walapha le ndoda engaboni yabona. Nanamhlanje kulesimo obhekane naso, asilutho kuNkulunkulu. Sidinga nje ukuthi umemeze. Haleluya. Sidinga nje ukuthi umemeze. Wawunge nje wena wawuthandaza, wena wawuvuka 3 a.m. in the morning speaking to your God, 12 a.m. in the morning speaking to your God, 5 a.m. in the morning speaking to your God. Hallelujah, hallelujah. Kwavele kwaba nesimo, kwaphela konke. Namuhla uzovuselela amandla. Namuhla sithi memeza, memeza, memeza. Call upon the name of Jesus. He is our strong tower. Hallelujah. Lababalekela kuye bayalondeka. Hallelujah. Namhlanje kuseni ngisho ukuthi memeza. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma sememeza njalo, ememeza kakhulu manje, memeza ngamandla, it go to God. Lithi uJesu wayesewuyena. Hallelujah. Uma uJesu uyakuzwa ukuthi abamlethe ngakuye. Ngilithanda malithi uma esesondela, engakafiki kodwa beka approach, asondela, bamikisa kumdala weyinsuku. Take your problem, isondeze, sondela nayo. Uthi le ndoda ithi mayisondela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyayibuza ukuthi ufuna ngikwenzeleni la. Mawumbuza umile ekuseni, ufuna uNkulunkulu akwenzeleni? Haleluya, haleluya. Bazalwane, lithi waphendula wathi, "Nkosi, ngicela ukubona." Haleluya. Ucela ukubona because akanamehlo. Haleluya. Bika isimo sakho kuNkulunkulu namhlanje ekuseni. Nkosi, ngicela ukukudumisa ngokupheleleyo. Nkosi, ngicela ukuvuka ngiyenze inkonzo yami yomnikelo njengaqala. Nkosi, ngicela ukukuhlabelelela kangathi ngiyaqala. Haleluya. Phindisela uNkulunkulu umthandazo kimi. Reposition me, Holy Spirit. Bengibathandazela mina abantwana bakamakhelwane, bengibathandazela mina abantwana 5 a.m. in the morning baye esikolweni, bengimthandazela umyeni wami, bengilithandazela ikhaya lami, bengilimusela ibandla lami. Haleluya. Nkosi, ngibuyisele kuposition yami. This man, ngokukholwa kwakhe, azi ukuthi lo muntu ammemezayo akashiyani futhi akadelani futhi akalahlani. uNkulunkulu wamphendula wathi, "Ngokukholwa kwakho, hayi ngenye into, ngokukholwa kwakho." Activate your faith namuhla ekuseni. Ibuild kongathi iyaqala, kwangathi azange wakholwa nasekuqaleni. Haleluya. Ngokukholwa kwakho, haleluya, bona umsindisile ukukholwa kwakhe, sekayabona. Haleluya. Lithi ebona njalo, udumisa Simakade, nabantu bayabuka. They give all things to the Lord. Haleluya. Namhlanje ekuseni ngizosho kuwe ukuthi hamba nalesimo sakho kuNkulunkulu, bese uyamemeza ngaso. uNkulunkulu uzokubuyisela emandleni, uNkulunkulu uzokubuyisela to the position la bekakubeke kuyo. Haleluya. uNkulunkulu uzokupha lokho okukhalelayo, okudingayo. Haleluya. uNkulunkulu uzokuvusela amandla omthandazo. uNkulunkulu will give you the zeal of reading the word. Haleluya. uNkulunkulu uzokunika lo thando lakuqala bonalo kwabanye abantu, lo thando lokunakekela intandane. Haleluya. uNkulunkulu uzokunikeza. Uzokuvuselela. It's not over until God says so. Hallelujah. Ungalahli ithemba. Hallelujah. Fana nale ndoda. Hallelujah. Umemeze kakhulu. Hallelujah. Izimo uma zikuvukela ngamandla. Hallelujah. Memeza, memeza, memeza. Ngizosho ekuseni ukuthi memeza. Mantala boshike. Ngethela boshiyanda. Memeza, memeza. Akukho uNkulunkulu. Hallelujah. AmaFilista aye ayenza imistake when taking off inwele zikaSamson. Hallelujah. Babamkhipha namehlo, bakhohlwa into eyodwa, baye bamshiyela uphimbo elamupha amandla ukuthi now God remember me. God remember me. In times of these troubles remember me. Ngenxa yamehlo ami ngikhumbule Nkosi. Hallelujah. Lesimo phakathi kuso sikushiyela uphimbo. Hallelujah. Use that voice. Memeza kuNkulunkulu. Samson uye wamemeza. Wathi Nkosi ngikhumbule kube kanye ngenxa yamehlo ami. Bese bamenzile inhlekisa, bamenza konke ngoba umntana kaNkulunkulu uma yeke washifta uSathane uyambhuqa ahlale ngaye amlahlele kwebezizwe abe yijoke abantu bahleke. Haleluya. Kodwa uma ukhumbula ukuthi unomdala wey'nsuku ubuyela kuye. Nanamhlanje ekuseni ngizomemezela ukuthi Nkosi iba nomusa kimi, Nkulunkulu iba nomusa kimi, Jesu ndodana kaDavida ngihawukele, ngihawukele kulesimo engibhekene naso. Haleluya. Emanuwele wakhona ukuhawukela uSamsoni, aphinde ahawukele nale ndoda engaboni. Nawe angakuhawukela namhlanje ekuseni. He just need you to be active. He just need you to connect with him. He just need you to stand on your position. He just need you to forget about your problems, to forget about your troubles, ukuthi awusebenzi, ukuthi kwenzakalani. He just need you to seek his face. Hallelujah. Ufuna sesenokutholakala ekuseni bese uyamemezela uthi ndodana kaDavida ngihawukele.